Asebenza ngayo. Ngicela ukusho lokhu, bangcwele, ukuthi i-influence kababa uKhumalo abe nayo kuthina as youth, ngisho namanje eseseDurban Network, i-influence yakhe isa-impact youth yase-North Region, and iyo i-impacta even ngisho singaphuma thina sikwikomedi, but i-impact yakhe will still live on. So sibusisiwe ngawe, baKhumalo, for the past 2 years ukanye nathi as a committee, nokusebenzisana akuyona ikomiti kuphela, nama assembly leaders, abantu abasha. Kukhona esikuhlelile, sathi siyacela ukuthi kule nkonzo sizokuba nayo yokuqala ungekho mayena u-original youth chair wala eMkhosi ube khona, uthi ukhona, bese kuba khona isizokudlulisa. Lokhu esizokudlulisa, bandla lenkosi, nakuwe baba uKhumalo nomndeni wonke kaKhumalo, akufinyeleli nhlobo kuyizinga efanele ngabe sibonga ngalo, kodwa kusuka othandweni nasenhlizweni yethu. Nanoma ngathiwa ukiphi, wazi ukuthi into engayitshala eNorth Coast iyaqhubeka, ayingeke isibe njani izimile, inhliziyo yakho ingami. So bangcwele, ngizocela ngokukhulu ukuzithoba ukucela umndeni wakwaKhumalo, bangcwele, ukuthi usondele ngaphambili. Bazalwane, angazi noma ube bengabeka noma ihlalo eziwu-2 noma bazohlala, bese sizobambelisa okuvela kwi-youth, bangcwele, nakwikomiti. Bangcwele, ngizocela nje sisonke ihlalo eziwu-2, bazohlala lapha, bese siyabamkelisa, bangcwele, esikuhlelele bona. Lokhu kuyisibongo sokuthi usebenze kahle, baba uKhumalo. Mhlawumbe ukuba usebenzanga kahle bese ngesibonge. Usebenze kahle phambi kweprovince yonke iphelele, ne-NEC ikhona, iyokusho ngisho naku-national ukuthi ubaba uKhumalo, ngoba naye eyilunga le-NEC, benze umsebenzi omkhulu. Bangcwele, silungise a certificate, bazalwane, sokubonga ubaba uKhumalo ngeminyaka akasebenze ngayo. Bangcwele, wakhona ubhasikidi, bazalwane, okhona esizowamukelisa umndeni wakwaKhumalo, ukuthi ubaba mesehlezi nomama akhumbule ukuthi esakwenzeni ubukhosi kwangalona ize, bazalwane, kodwa kwakusho something. Bangcwele, before bangicela bangasuki, bazalwane, ngicela mhlawumbe bangahlala nje isikhashana, sengizohlela ngenzansi. Bazalwane, ngizocela lokhu, ngizocela, bazalwane, the former regional youth chairperson wethu, bazalwane, ubaba uMavundla, bangcwele, ngizomcela eze ngaphambili. Kunongizocela ukuthi akudlulisele, bazalwane, nami anginawo amandla okudlulisela kuMntumbo, bazalwane, umuntu omkhulu lo. Bazalwane, ngizocela kudluliswe ubaba uMavundla, bazalwane, ephakathi kwethu. Bazalwane, ngizocela ngizokwehlela ngenzansi kanye naye ubaba, bangcwele, ukuthi anginabo baba, bezodluliswa yimina manje, anginabo baba, ngikuyo baba. Ngiyacela basondele, baba. Ngiyabonga, bangcwele. Lezo zandla, abantu abasha, shayani izandla. Hallelujah. Ngibingelela ubuholi bonke, my bishop Afrikaner, vice chair of the region, the region North Coast yonke enhle, nama-guest onke ethu, egameni likaJesu. Ubuholi wami ngegama likaJesu. Bese kuba obulazi lapha eduze kwami. Amen. Nginikwa leli thuba ke, ngifuna ukufunda isitifiketi lesi. And ngijabulile kakhulu ukungena kwabo kwakwenye into, ukungena kwalendoda kwaba enye into. Siyambonga uNkulunkulu ngabo. Into emnandi, sinomlando omude noMntungwa. Even before abe umfundisi, eyimvuselelweni usagijima. Ngicela ukufunda isitifiketi. Pastor W. Khumalo, we appreciate the 2 years you served as the chairperson of our youth department. Your influence will forever impact this department. Deuteronomy chapter 28, verse 6. Where you go and whatever you do, you will be blessed. Amen. Siyabonga kakhulu, bangcwele. Ngicela ukubonga kakhulu. Before bangcwele ubaba benomama behlale phansi, kungabe iphutha elikhulu, bangcwele. Ngicabanga ukuthi ne-youth, njengoba ikanye nathi bazalwane, iyafiswa ukuzwa. Siyabonga kakhulu, baba. Iyafiswa ukuzwa amazwi okuyibongela evela kubaba uMntungwa. Maye khona bazalwane, angifuni ukuthi ngumphathi bazalwane noma ngumholi. Maye sakhona noma ikuphi, uma ngifica mina naye khona ngehlela ngenzansi bazalwane. Umphathi wami ubaKhumalo ngine-sure kukhona afisa ukudlulisa, ekudlulisela kwi-North Coast Region. Ngicela esazodlulisa bazalwane, ngiyacela ukuthi asihlambulule nele-youth ngoba wahamba kakhulu ngokwesizwe. Inhliziyo zethu beyingakaxoli kahle bazalwane. Ngicela ubaba nomama besihlambulule kakhulu kuleyo ndawo. Inkulumo yabo ibe nayo inhlambuluko, ngiyacela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ubingelele umakhelwane, uthi sawubona makhelwane. Umuntu oseceleni umakhelwane, uthi sawubona makhelwane. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ngithanda ukubingelela abefundisi bonke. Ngicela ukungabagaguli ngamagama. Nomama befundisi, ukusha lonke kwelihle igama lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah abantu abasha. Amen. Hallelujah abantu abasha. Hallelujah abantu abasha. Hallelujah abantu abasha. Hallelujah abantu abasha. Sawubona Jesu. Siyakubingelela. Sithi sibona. Uyabona uma usuqedile ukubingelela umakhelwane, uma ngeyinyawo masusubingelela omdala kuley'nsuku. Sawubona Jesu. Sithi Singahlala phansi bazalwane. Haleluya. Ngiyabingelela mina. Sisazochaza ekuseni. Amen. Kodwa lokuba nguphendule ethi zoba uNkulunkulu uthethelela. Khona ngiyathethelela. Amen. Okuchaza ukuthi ezulwini abangena bangathethelelwa ngoba sonke siyalifuna leli zulu, siyathethelela. Isithethelele nathi bazalwane. Haleluya. Kukhona into esike singayiqondi ngokwenyama. Lithi izulu kaNkulunkulu, imicabango kaNkulunkulu iphakeme. Nendlela kaNkulunkulu ziphakeme. Kukhona izinto ezike zenzeka ungayiqondi.